Ngenzanza wethu ngethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofika khona le video kami ngumsizi aka inkosi wakhe. Noma uqala khona kule channel qinisekisa ukugcina usubscribe uzowathola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Sizanda ke igameko zokubulawa kwabantu besifazane uRichard Mzwandini Mamali ubulele ke ingane kanye nentombi yakhe waseke ebaleka kuyimanje lokhu ubhala ke noma ke lokhu ebhala ke inkundleni zokuxhumana ku Facebook exolisa ke ngokwenzeka noma ke ngokwenzeka lokhu kodwa ke uthi ke ayikho kenye indlela abengenza ngayo ukuthola ke ubulungisa futhi nje naye uzozibulala uyinganza kwethu kanti abantu ke einkundleni zokuxhumana ke baphawuleka nje nangomunye uthi kubuka sengathi kade ke waqala ukuba nezinkinga bandla ubehlezi ke ekhala acele ke nosizo uyabazi ke abantu shuthi ke akekho ke owayemnaka nangomunye uthi ke uxolisana vele ke ubalekelani imphumela ngoba ke uyazi ukuthi ke kuzoba njani uyabona ukwenza into ke ngokudinwa ngisho ke ngathi umuntu one kanjani kodwa ke mase umbulala wena ke umuntu osuwrong kakhulu futhi nangomunye uthi ke yokuzibulala akashele ke kumphakathi to take over. Ngifisa ukuthi ngizuvo lakho nembono yakho ukuthi wena ucabangani ke engalodaba wenganza wethu njoba ke abantu ke bekhuluma ke izinto ezihlukahlukene ke ngalolu daba.